Inhlangano iHeart and Stroke Foundation ithi ziningi izifo ezingamahlala khona ezandisa amathuba okuthola isifo senhliziyo. Umfutho ophezulu wegazi, i-blood pressure, iyakwenza ukuthi nakhona ube nokuhlula kwenhliziyo ngoba igqilaza imithambo yegazi uma ngabe usunesifo somfutho ophezulu esikubiza nge-BP. Nesifo sikashukela siyakwenza ukuthi ugcine ngoba siyayibulala imithambo. Ukugwema lesi sifo banxusa ukuthi abantu bazinakekele noma bese bancane ngokweminyaka. Kubalulekile ukuthi umzimba wakho unakekele noma ngakuthiwa usemncane umzimba unakekele ukuze ngesikhathi ukhula ukhule nemikhuba emihle yokuphila ngoba umzimba uqala usemncane ukukhubazeka ngendlela mhlawumbe impilo esiphila ngayo. Sizama ukwenza ama-choices angconywana okudla. Isifo senhliziyo asihlaseli asebekhulile kuphela kodwa nalabo abasebancane ngokweminyaka basengcupheni uma bengagwemi imikhuba edala lokhu. Ukubhema kanye nokuphuza nazo zonke lezi zinto lezi ohabli ngoba usuphefumula umoya ongcolile ziyakubeka emathubeni ukuthi uyithole usunokukhathala kwenhliziyo. Balinganiselwa ngaphezulu kwama200 abantu ababulawa isifo senhliziyo nsuku zonke, kanti abantu abayishumi ngehora abantu abashawa isifo sokufa kohlangothi. Lenhlangano ithi u80% walezi zifo ungagwemeka uma nje uzinakekela futhi udla kahle.